Uthukuthela uganunu wabo umnumzane Gayton McKenzie ngenkathi ebhekene no Dr John Hlophe ongumholi womkhonto wesizwe ePhalamende njengoba ke namuhla kuswela ngo10 ekseni kuqhubeka idebate yangaphakathi ke le ePhalamende. Namhlanje ke uvesane wakhipha konke okusesifubeni umnumzane Gayton McKenzie ebhekise kumholi womkhonto wesizwe ePhalamende umnumzane John Hlophe embuza ukuthi njengoba wena wawukade ke udla eshisayo nkathi kusahleli ke esikhundleni sokuba ke yijaji kwenziwa yini ke manje uma ngabe ungasekho ke kulezo eshisayo uma ngabe ungasekho emasosweni ujike ke ugxekela umhulumeni okanye ugxekela umthetho wawukade ke nawe usebenzise ekuqaleni uphethe ke ngokuthi uzofaka iappeal ukuthi zonke igebengu okanye yonke imgulukudu eyaboshiswa noma ke eyagwetshwa uyena kuJohn Hlophe ayikhiphe okanye ke afaka ama-appeals ukuthi iphume ngoba uthi John Hlophe lo umthetho akawusebenzisa kumthetho wamabhonu awukho emthethweni futhi ke awulungile njengoba ke ethi njengamanje awulungile. Uthi kuGayton McKenzie wababuphe kanjani pho labangani bami nkathi wena kusasemandleni uma ukuthi lo mthetho okhuluma ngawo awulungile. Ngicela ukuthi uyizwele nje ngawakho ukuthi ke uyibeke kanjani lenkulumo mangabe usuqedile ungenzele iqiniso losuku subscribe ya like bese comment asibona ku video lelayo. Ngiyabonga. I want to say to Honorable Judge Hlophe, I'm sitting there and I'm shocked because you, Honorable Judge, have sent many of my old friends to jail with Roman Dutch law, which you enjoyed. While you were getting you talked about the blue lights. While you were getting the perks of the judge, being a judge, you never saw something wrong with blue light. You never saw something wrong with Roman Dutch law. Today, when you're no longer there, now you are seeing something wrong with Roman Dutch law. It cannot be. I'm going to pay for an appeal for everybody that has been sentenced by you, because you sentenced them with the wrong law according to you. Thank you very much, Honorable.